Mbuko lo khona ekhaya ubingelela umthandazo main P3 Mpumalanga. Ngifuna ubheke ngifuna sibheke udaba ukuthi isithunywa sitholakala kumuntu onjani mbuko lo khona ekhaya noma amandla ekukhulekela noma ekudlandlulwa kwakho atholakala kumuntu onjani mbuko lo khona ekhaya. Kudala mbuko lo khona ekhaya ikhehla nje laneyinkomo mhlawumbe ezo9 linabakhosikazi amabili mhlawumbe ehlala nje emakhaya elizama nje impilo ikhehla selikhulile. Liba nesithunywa libe nemandla alingakukhulekela wena mhlambuluke kwenzeke izinto phezulu impilo yakho mbuko khona ekhaya. Kodwa manje sesibuka ukuthi umuntu unani mbuko khona ekhaya. Ubone umuntu anemali nako konke rich bese uthi manje uhlambulula ini isithunywa kanti umuntu lo unenhlanhla kodwa amandla esithunywa akanawo mbuko khona ekhaya. Lakuthiwa abantu abaningi badingiza bozingabakhanya sizathu yini babothi ubani unani bani yini anayigcwele ekhala futhi umuntu unebukhazikhazi nako konke. Lo bukhazikhazi awazi noma sonke isithunywa noma there is something ayitholile ayilandile emenzela ini lo bukhazikhazi mbuko khona ekhaya. Akuphakamisele kunengane le ngane mbuko khona ekhaya inako konke ekhaya kuba rich beme kahle ekhaya ku kepha ayiqualify ke emvasi. Why? Isdom mbuko khona ekhaya lalo muzi banemali yonke imali bangamfana bakiphi university babhadale futhi bakhona uku-afford ukubhadala. Bese khona enye ingane futhi ephasa kakhulu kangoba embazi ngana bakiphi khweje bayimukele into inkele enkulu bekuphi bese kubhadalene bayiva lenkulumo. So ke mbuko khona isithunywa sikanjalo mbuko khona ekhaya. Ikhehla elidala esemakhaya lahlambulula noma kuthiwa alinamoto alinamali liyaphiya impela iphila uleza manje ngomkhulu lofana umkhulu bonke liyahlambulula into zakho zihambe kahle ziphumelele. Into thina iyiwali inkinga sayo njengamanje sifuna kubothi leyo indle emathize kuhamba ngeranger yini nomakhosikazi amangaki ushadile yini unemali engakanani. Uyabona mina ngihekwa into anazo akusiwa amandla suka anawo angene kuye mbuko khona ekhaya. Ake sibheke ukuthi into enhlambule isithunywa umuntu okanjani mbuko khona ekhaya. Ufuna umuntu ophiwe unalamandla okukhuleka lozawuni 1 lesiphiwo sakhe masingene kuwe bese wena uyazizamela ukuthi ukuze ube rich ke uzokwenza kanjani ukuze ube nako konke uzokwenza kanjani. Ungayifuni ingcebo yakhe uma yazi ingcebo yakhe njengoba ilapha kuyena ifike kanjani kuye le ngcebo mbuko khona ekhaya. Ukhuluma Tshadlamini P3 Mpumalanga okubheka amabandla akudala abe akhandwe bomkhulu abogogo namanje amanye akhona asekhona amabandla lawo ayekho lemoto lakhathi esontweni ayekho futhi ome kahle kepha ngokamoya uhlangene mbuko khona ekhaya. Manje umuntu nomuntu unemonto yakhe unako konke emathatha dubi yashiya kanjani kudala mbuko khona ekhaya bekwasima ukuthi lo mkhulu uphiwe unamandla okukhuleka mbuko khona ekhaya. Bheka ukuthi umuntu okusizayo nomuntu okwaya kuye umuntu okanjani ungakunaki anako nakuthi lamandla owadinga kuye ngabe ngizowathola nina and then bese wena ufundlela ukuthi uphakame empilweni yakho. Inkosi ibusise okhuluma Tshadlamini P3 Mpumalanga inamanamba ngaphansi. Inkosi be nawe zikhona iwasho etholakala muzidinga Korea guy uNkulunkulu be nawe. Ngiyabonga.